Mthakathi awunoni ngokwengisabe igazi lami. Ukuba intandane mina ngaqala ngisemncane ngiyingane, ukuhlupheka mina ngakwembatha ngisesesiswini sikamame. Inhliziyo yami seyaba nomzila wegazi lobuhlungu benhliziyo, angiyazi into okuthiwa injabulo. Inyembezi kimi sekwaba isinkwa semihla ngemihla, ishebo inhlupheko. Ngiyazama ukubhukula kodwa njalo kukhona lokho kungithena amandla. Kuyasho ukuthi ukhona lona ongidla amandla. Imizamo yami njalo ihlezi iphilumeni kithu kuthukuzenja. Sengibuya kwabamangi inyanga bathandazi, ngizama inhlanhla konke kufana nokuthela amanzi emhlane wedada. Mangithi ngiyezwa kwabahlolayo bathi ukhona lona ongiphehlela amanzi amnyama, izinto zami alungi zavala, ukhona lo mthakashana endleleni yami. Nkosi yami banami, angilazi icala lami. Kuba sengazathi ngithela amachaphazela amacala engawazi. Nabo abaphehli bodesha basekho kulomhlaba abakhashele esandleni sakhe lo mthakashana. Ngike ngifise sengathi okungenani abazali bami make befike ngephuphe bengixoxele bonani, hlezi babemkweleda ngikhokhe siphele isigwebo. Mthakathi awunoni ngokwendisa begazi lami. Umuzi usumagqumagquma mathuna nomthakathi akadeli usayiphehla. Mthakathi awudelanga na ukubulala abazali bami, izihlobo zami nabo bonke engibathandayo. Akunelisanga ukungibona ngihamba ngikhuluma ngedwa ngicosha amaphepha emgwaqweni ohlanye. Akunelisanga ukungibona ngishaya umhlaba ngiyeka isikole ngiyozama amatoho ukuze ngizophila. Eyokuthi sengaba umlutha katshwala ngihambe ekuseni ngibuye kulalo ngilibele imbambe epotini kona kunelisi. Yini osayifuna kimi noba nekusasa ngisenalo ngingena ngiphume emajele. Kanti mthakathi ngakwenzani, ngukweleta malini shono ngikukhokhele. Sengaze ngaphatha ibhangi ngimncane ngimngaka ngenxa zakho mthakashana ndini. Inhliziyo yami yimbi umuntu okwimi uyisitha. Mthakathi awumnoni ngokwendisa begazi lami. Engikwaziyo mina ukuthi elokufa litsheli nawe liyokufica. Lezi nyembezi zabantu abakhala imihla namalanga ngelinye ilanga ziyoba ugibe emphefumulweni wakho. Leli gazi selaphenduka idamu olichitha imihla namalanga ngelinye ilanga liyokuminzisa. Inyembezi zabantu aweli phansi, ukhona umbhekeleli wazo, ngelinye ilanga uyokhubeka. Kubuhlungu ngoba nezingane ufundisa lo mkhuba shuthi seziyofela amacala akho. Engikushoyo mina mthakathi kukodwa nje, ngithi awunoni ngokwendisa begazi lami. UZack Starlistar.